se-COVID. Kodwa uhlengile kwaze kwafika lesi sikhathi. Sisenyama ihlangene nomphefumulo sesiphezu kwalentaba yakhe ingcwele. Amen. Ngizocela kuba ngifunde incwadi eBhayibhelini elingcwele. Sofunda incwadi kaGenesisi oqala sifunda amavesi ayisihlanu. Genesis chapter 1 from verse 1. Ekuqaleni uThixo wenza izulu nomhlaba. Umhlaba wawize uyicenge kwakumnyama ebusweni bamanzi. Moya kaThixo waya wahlala ebusweni bamanzi. Wathi uThixo akube khona ukukhanya, kwaba khona ukukhanya. uThixo wabona ukukhanya ukuthi kulungile. uThixo wahlukanisa ukukhanya nobumnyama. Verse 5. uThixo waqamba ukukhanya imini, waqamba ubumnyama ubusuku. Ukuhlwa nokusa kwaba usuku lokuqala. Amen. Ngizocela kuba ibandla lingibambise ingoma yamashumi ayishagalolunye nesishagalombili 98. Isabatha namhla Nkosi Zokoza wena verse 19 esihlabelelweni esingcwele esifundiwe yisabatha namhla abantu nonke nini nimesaba uJehova. Uma ibhala kahle ebhombela le ndaba njengoba simenyiwe thina silapha simenywe inkosi isabatha. Njengoba silapha sonke sizimenywa, bakhona abangamenyiwe. Lapho bebuthene khona akababheki ngamehlo akhe. Kusho lo mbhalo ubabheka njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe abakule nkonzo. Zikhonzi ezinhle zenkosi sisendabeni enkulu emkhosini oyingcwele wesabatha. Engafani nemkhosi yonke khona. Uthi mayiqhubeka ibhala uthi ebesebeka indlebe yakhe ukwamukela intokozo yokuhlabelela kawomisabayo. Ithi intombi engizalayo ngelinye ilanga besenkonzweni emzini wasekuphakameni okudala. Uthi inkosi yayisisukuma isithi ngizocela umshumayeli ngeke ngimushe isibongo sakhe ngoba ingane zakhe ikhona lapha endlini.
angifundele umthandazo wesabatha. Wayesesukuma lo mshumayeli wayeseqala njengoba siqala sifunda umthandazo wesabatha. Wahlabela ivesi lokuqala bathi kwelesibili uthe eqhubeka nalesibili ivesi inkosi yasisukuma ngenyawo eshaya itafula yathi hlala phansi. Wayesehlala phansi umshumayeli ngokukhulunyela. Ethi maNazaretha ingilosi yesabatha seyihambile phakathi kwethu. Ngoba lo mshumayeli usebhinde isihlabelelo somthandazo wesabatha. Zikhonzi ezinhle zenkosi sisendabeni enkulu kulo mkhosi wesabatha esimangaliso. Engathi uNkulunkulu angasipha ukuhlonipha siwazi ukuthi isabatha liyini. Ngizocela ezwini ukuthi ngigxile kule ndaba engikhuluma ngayo yesabatha. Uma uNkulunkulu edala izulu nomhlaba kule ncwadi kaGenesis engiyifundayo, wadala zonke izinto ezinhle emhlabeni. Nobukhazikhazi bonke amagquma ney'manga nemango nemithombo yamanzi empompoza ngamandla. Waseyibuka zonke lezi zinto ey'dalile ezinhle kangaka, izwe lihle kangaka nobukhulu balo, kodwa konke kakuhleli ngaphansi kodwa lobumnyama. Wathi le ndawo enhle kangaka esengiyakhile yinhle into engiyakhile, kodwa ihleli ngaphansi kodwa lobumnyama. Kudinga ukuthi mangiyikhanyise ivele balo. Wayesedabula ubumnyama ngokukhanya. Wadabula ubumnyama ngokukhanya. Fana ne-aphula elilodwa mawuthatha ummese udabula kuphuma ingcezu ezimbili. Wadabula ke ubumnyama ngokukhanya kwaphuma ingcezu ezimbili. Kwakhona ubumnyama, kwakhona ukukhanya. Lezi zinto zombili mawuyihlanganisa uyilumbanisa, lethi iBhayibheli verse 5. Kwahlangana ubumnyama nokukhanya kwase kwakho usuku olodwa. Ngakho ke maNazaretha ingcwele. Isabatha likho namhlanje kumba liqali namhlanje. Kodwa isabatha lingena izolo ngolesihlanu ekushoneni kwenhlamvu yelanga kwaqala ubumnyama. Lobumnyama buqala izolo ntambama upart 1. Kuhamba ubumnyama ubusuku bonke kaze kwasa namhlanje ekseni. Kwaseqala ukukhanya namhlanje ekseni. Kuyothi la kuphela khona ukukhanya kuhlangana ubumnyama nokukhanya kwakho usuku olodwa ugcwele. Isabatha bese liyagcwala ayibonge inkosi. Yiki isabatha lethu kuqala ngesihlanu. Ngingakudideka indoda yaseGerman uPeter Hensi ngo-1500 wakha iwash kwaba uqala umlungu omhlophe waseGerman wakha into ebizwa kuthiwa iwash. Kodwa namhla uNkulunkulu edala izulu nomhlaba lalingekho iwash. Nginakudideka ukuthi isabatha likhontrolwa iwash noma likhontrolwa incwadi esiyifundile kaGenesis uqala na. Zikhonzi ezinhle zenkosi kulolu hambo esikulo. Zincane izinto esishayisa ngazo singazi futhi singaboni kuthiwa ngixoshwa ngibhekile. Kufana njengelilanga mangaphazana nokumbaba umfundisi umngoma. Ethi inkosi mayisi iphethe inkonzo eqeda inkonzo seyiphethe inkonzo ithi umfundisi umngoma uzosibusela inkonzo. Wayesebusisa umfundisi wenkosi. Mayebusisa umfundisi uthi siyabonga Nkosi yasezulwini ukusithwala sibe lapha
Sibonga umsa wakho nothando lwakho. Sikhumbule Nkosi ukukhumbula izizukulwane zethu nezingane zethu emakhaya. Khumbula nabasendleleni abezayo. Ubabheke Nkosi sicelela imbuzi zethu nezinkomo zethu zande emakhaya. Nezivuno ikhule. Wabika konke ukucabanga emthandazweni wakhe wathi eqeda khona ethi amen. Wathi Mfundisi ngithe kusisi INkonzo. Angisho ukuthi thandaza. Nababili nabathathu bebuthene ngezwi Mfundisi ngoma ushintsho uma ebusisa wathi yena ngashintsha ngalo khuleka kwakhe noma ubusisa kwakhe. Wayithi ukuhlangana kaMoya Ngcwele nokudlala kaMoya Ngcwele wehlele phezulu kwethu busa INkonzo esenzile ngegama lika Shembe. Amen. Ngoba ubusisa INkonzo uthatha imithandazo yethu sonke uyisa uShembe. uShembe ukukhuleka phezulu kwemthandazo wethu yena ebusisayo kuphela. Ebese khulekela thina celele thina zonke izinto esikhulekele thina. Kodwa masinikezwe ukuthi asibusise INkonzo fanele sithathe imithandazo yabangcwele siyibukise enkosini. Ayibongwe iNkosi. Zisebenza inhleze Nkosi ngikule nkonzo yesabatha esiminye kuyo sizimela zayo. Akababheki nangamehlo akhe kodwa babheka njengomagodi ehleli ephumeni wakhe. Ngelinye ilanga ikhonze izinhleze Nkosi. Umfundisi esemhlanganweni ngeke ngimusho isibongo sakhe ngoba sibalekile lokho indaba enkulu engikhuluma ngayo isabatha ngikhuluma ngomuntu kodwa ngikhuluma ngesabatha. Wayesenkosini wayokhonza wathi Nkosi ngiyacela ukuthi iNkosi ngivumele ngibuyele ekhaya ngiyobheka izingane ekhaya. Umoya wami inhliziyo yami ingibiza ekhaya. Uthi baba kuye ngoba lesihlanu nje namhlanje Mfundisi sekuzongena inkonzo yesabatha ntambama singenzi isabatha uzogodwa kanjani. Uthi Mfundisi Nkosi baba inhliziyo yami ngiyizwa isekhaya. Ingibiza ekhaya. Kona kwenzeka ukuthi ngikhona la kanti khona isidumbu sami kuphela. Kanti umphefumulo wami nomoya wami nenhliziyo yami ikwezinye indawo. Ithi Nkosi ngenye imini sithe masibheke sibukweni sasezulwini sihlola abantu kulo mhlangano omkhulu ongaka olapha kaJulayi kodwa semasibheke sibukweni sasezulwini sathola bengibijana abalapha kodwa basemakhaya bebaningi belapha emhlanganweni. Inhliziyo ikephi lapha khona. Incwadi engizoyifunda Exodus 35 ngicela ukulekelelwa kuyona kuzoba uverse 3 kuphela. Esayibheka qhubekela. Uyacela ke Nkosini yakhonza ukuthi baba ngiyacela ukuba ngigoduke ngiye ekhaya. Ithi Inkosi cha kulungile mntana ngihamba. Mfundisi ugoduke ekhaya wayesehamba egoduke ekhaya
wayesegoduka ekhaya. Mayigoduka ekhaya uLesihlanu uyagibela uzofika ekhaya. Wafika ebusuku kakhulu ekhaya uLesihlanu ntambama. Mayifika ekhaya ngoLesihlanu ntambama uyangena ekhaya. Uma engena ekhaya endlini efika ekhuphukela ngaphezulu endlini kitchen around omkhulu wakhile lensizwa ke eganiwe. Lo Mfundisi weganiwe abakhonzi enamakhosikazi amathathu ehlala ndawonye nje kungekho inkinga. Isithembu sayizolo ke sasingena inkinga kakhulu asifani nesethu sanamhlanje. Kwakukuhle kungena inkinga ehlila amakhosikazi akhe lukana kuLesihlanu ntambama. Kodwa mayingena endlini wafica